Ngiyanibingelela wayitela zikaMdali. Umsa wenkosi uphezu kwabayesabayo kuleli nakwelabaphansi. Nakwelabaphansi lolu dumo kuyoba lukaMdali kuzo zonke iy'talo zakhe uMdali. Ngizofaka lapha nje ama-podcast amathathu. How a ghost baby makes this place dangerous. Yokuqala. Yesibili, really haunted house. Family uncovers a chilling ghost secrets. Yesithathu. 7 times cameras caught terrifying cemetery encounters. Angiphinda makhasa. 7 times cameras caught terrifying cemetery encounters. Okay. Ukuze ngifake lena kade ngiyifaka indaba zabaphansi ibhoko nani nani. La athinteka kakhulu lengane mayikhala phansi kwebhlorho. Ngizosithola isitori sonke ukuthi unina wayijijelelani ebhlorhweni la eceleni kwebhlorho. Uzochaza lo mfana ochazayo lapha. Nani niyakwazi ukumuzwa nizwele. Yabona ibuhlungu lento le. Ingane encane epokayo. Well, i-reason mhlawumbe ake ngigcine ngayo ngiqhubeke ukuthi why tholakale ngoba phela uzwa abantu sebethi omanono iy'ngane ey'ncane bakhuluma yonke nje into ubona la kungcono ukuthula nokuqhubeka nalabantu ukuthi yini indaba inyanga ikhohlisa abantu zithi amadlozi ey'ngane omanono lena kwakuwuswana olubomvana bazolibiza ngani-ke manje singezwa phela ngabe ukuthi uswana olubomvana bathi yini ngize la kulabantu ababehlushwa yilabantu ababefele la beshiswe umlilo. Really haunted house. Family uncovers chilling ghost secrets. Okay. Kuyikhethela. Why bengeleli laba bantu? Kule ngozi yabavelele ukuthi bafe bashiswe umlilo. Into engaziwa umuntu yachazwa yibo abaphansi lezi ngane ezimpilo ozoyibona lapha. Zichaza ukuthi umndeni wazo wafa ngokuthi kushindlu. Mase begubha besusa leso sihlahla bavela amaqiniso ukuthi umlilo wake waba khona kuloya muzi. Anyway, angiphoqi umuntu. Lokhu ke leyesithathu ke kudala nabahamba emgwaqeni nabaqhasha kwezinye indawo bayibona why lo ngiphindaphinda indaba zabaphansi kangaka na yingoba seyixoveke kakhulu. 1 zixovekile amakholwa namabhayibheli wabo nokulala okungekho kwehayidesi izulu elingekho ley'dalakazi zegolide paradise elingekho usuku langasoze lafika lamanga lamacilongo lo nkulunkulu baba boshaya amacilongo. Nidukisa iningi ngoba nani nidukile. Ufune nje ukuthiwa ufundile uyazi uhlakaniphile. Ngokufunda manga uhluleke kwa-verifya ukuthi lento engiyifundayo ingamanga. Uyiphikisa ngani? Nge-reality eyenzeka khona la emhlabeni. Kodwa cha ngibona kukubhaliwe kulela bhuku. I don't think lokho kukwenza umuntu ohlakaniphile. Noma ngabe uno-doctrine kwi-theology noma kuyini enye into kodwa nami ungayi-verify as a human being ngoba lento ibhalwe ngabantu. Ngiyangibona ukuthi yebo phela kuyakushiwo khona kuthiwa abantu abafani. Angiqali-ke nje ngalokho kwesonto kuningi nje engangikuphika ey'ncwadini engangifunda nabo bayazi nganguphika nje lokunye la kwi-geography ngoba phela ababhali nabo babe ngesikhathi sabo babazi lokho benze imali. Anyway, ngizifaka ngaka ngizifakela ukuthi umuntu nomuntu akube kuye. Kukhona lento ukuthi sometimes awukabi nayo experience then uzophika yonke into
even into ikhona because awukazi wena ube ne-encounter nalokho or uhlale nabantu abane-encounter nalokho uzothi hayi ayikho leyo yinto. Same like ngibona amakhosi emzinyathi ake ngaphikiswa ukuthi hayibo ayikho lento oyishoyo. Ngikhuluma ngento engiyibone ngamehlo wami enyama ngibhekile emva kokuba kwakunyamalale abafundisi bamaZayoni abathathu. Bona bengene ngale la kuseyingakane khona. Ingakane iyothela emzinyathi. Niyazi ingakane incando neminye imfula ithela emzinyathi. Mina kwase kumzinyathi lapho. Hayi ngake ngaphikiswa. Kwakhona-ke kodwa abanye abanamaqiniso abathi no, lokhu kuyinto ekhona. Sibonga nje ukuthi ubuye uphila. Nakuwo amabhuku kukhona okunye oku-right, kukhona okunye futhi oku-wrong. Angeke-ke ukuthi konke singakwazi. The thing is, basixoxela ngama-history wabakubo, nathi sinawo abakithi. Uma ngizokhuluma ngabantu ababengena ezizibeni bangena olwandle, maybe laba bantu bama-Abrahamic religion bazovele le nto bayibrasha bathi that was demonic. But when uMoses ehlala emhlangeni abasho ukuthi it was demonic emfuleni. When uMathena eyobhabhadisa uJohn the Baptist eJordan Fort la ngesingane nje uthi inkanyamba. Namhlanje ukuthi mase kushaba isiyavela noJesu lapha abhabhadiswa khona. Well, makungabantu onomalanga kanjengizo masigubhu gakhafula okhondla kavutheli yabhebhezela fana nomlilo, it's demonic. Baningi nabanye ngabazi Zoroaster ababeyogeza emfuleni. Guru Nanak abanyamalala 3 days phansi emanzini emfuleni. Well, ngeke ngachaza ngami angimisela ukuzokhuluma ngami manje la. Kodwa-ke ngisho ukuthi kukhona ubumbulu lapho. Ngoba okunye okwenzeka kulaba abantu bama-Abrahamic religion nikuqa nithandaze ngempela kuyiqiniso kusho iBhayibheli engcwele, kuyiqiniso kusho iQur'an engcwele. Yazi angiyazi lento yena. Kodwa-ke anginiyekisi, ngizama njalo kulo nginifakela ukuthi akekho olele olinde usuku lamacilongo. Izinto ezizoyibanjwe ngisho nangamakhamera. Ngiyaxolisa abantu abangithe nje ukuhisheka. Anyway, ngokuthi ngisebenza etshanini engadini niyabazi utshani bunjani. Anyway, kulungile abantu abapha. Kodwa izizukulwane ngezizukulwane ezizayo ziyowabona la maqiniso. Kukhona futhi abanye abawaziyo bahlezi phezu kwawo. Uthole umuntu azi kahle ekhaya kubo behlushwa amadlozi. Baphinde bahlushwe amadlozi amabi ipoko eyithunywa abanye abantu. Onakho ngicishe ngakhohlwa. Nina nithwala ngeingane ezincane. Yebo nokuthwala ngabanye abantu ku-wrong. Angazi nina muphi uNkulunkulu. Nina muphi manyela mani la nenzayo. Noma ngagcwala isonto lakho noma ngagcwala ibhizinisi lakho. Wemntaka baba kuzokubamba igcinini. Ngike ngayixoxa indaba yakamhlabathi yalingana ngeke ngiyiphinde manje lo mama owayefevuka. Bantwana baba angidlali. Angikhulumi ngenzwa bethi mhlambe ngifunde emabhayibhelini. Ngikhuluma ngereality. Njengoba ngikhuluma ngokuphefumula phansi emanzini. Angikhulumi ngobhukude nje. La ngikhuluma ngezinto ezingamaqiniso neqiniso lodwa. Nokushaya ngomphezulu angikhulumi nje inzwa bethi. Ngikhuluma ngeqiniso neqiniso lodwa. Anyway, nami ukuveza u1 wami over 10 million. Nabanye abaveza u1 babo over 10 million. Ngithe ngizobuya endabeni yalengane. Ngokuthi phela ayikho la mhlambe kuze kufike kwabanye naye azayibonela i-podcast ngoba phela bamtholikele isizulu. Le yangane yakhalela into eyodwa ifuna abazali bayo.
ayidingi inyanga, ayidingi iqhela, ayidingi imkhuleko, ifuna izihlobo zixhumanise ikakhulukazi nomama wayo. Angazi-ke nini nithwala ngey'ngane zabantu ngoba imiphefumulo yazo iyabadinga abazali bazo. Anyway, angazi-ke iBhayibheli lingcwele lithini lapho nibonile intaba yaseMoriya nokwakwenzeka lapho niyazi no-Israyeli wayinikela ngabantu. Ngike ngakufaka lokho kaningi uJehova benikelela uJehova. Kimi kwakuwukuthwala nje yonke lento yabo. Anyway, nathi sineMoriya yethu la eSouth Africa, abantu nabo abanye bayayibheca basho lokhu nalokho. Angazi lutho, angazi ngiyeMoriya futhi ngeke ngize ngibeke unyawo lami eMoriya, but abaseMoriya abaya khona mhlambe bazothi mabebheka lokhu bake babheke nendaba le yeMoriya yale kwa-Israyeli bese beya-relate izinto, babheke ukuthi ingathi nalapha kwakuyonqonya umuntu entabeni. Isile abantu bakhuluma izinto bese beyakhava, ezinye bayi-expose but bangaboni ukuthi le nto abayibhalile baye-expose, gross negligence yokuyi-expose because no-Israyeli wayinikela ngabantu. NamaRoma ayebulela abantu ukumisa this new religion, Christianity. Ayinikela ngabaJuda noma yinini when there is a need to do that. Azaba namamami awafaka abantu, uyabona benziwe kuthiwa ama-mummies umufile, babafake ngaphansi kwamasonto ukuthi esontweni uze ukuthi kune-spirit. Le nto le ikofishwe eGibhithe, ama-Egyptians awakufihli kaye kwenza lokho. Uma ungazi ukuthi nama-Israyeli ayinikela ngabantu, anyway, hayi kungokwakho. Yingakho uthola ukuthi ayikho indawo engenazo iy'poko. Wonke amasonto amaningi agcwele iy'poko, amathempeli, amasinagoga, ama-mosque. Wena musuyi-verifya le nto uthi lama-spirits akhalelana. Nizoyizwela nanivulani le-podcast nibone umntwana, nizwe umntwana ekhala phansi kwebhlorho. Kuyadabukisa. Aniyeke ukubulala abantwana abangenacala kini. Please, ake nihlukane nanto eninzayo ukuthwala ngey'ngane ey'ncane. Amanyala lana. Ngiqinisile ngiyaphinda inyanga yalutho ukwenza lokho. Udodi umthakathi. Ngoba ngeke ufise kuthwale ngeyakho. Abanye bathwala ngezabo-ke iy'ngane. Nalapha ubaba walutho, umama walutho, udodi umthakathi, umkhunkulu. Uyohlangana nako kwelapha phansi. Ngike nganichazela, unga-check-a, ngisazi kuyiphi i-podcast engayidumela ngokwamhlabathi yalingana. Anyway, kulungile wey'dala zikaMdali, umsawa wenkosi uphezu kwabayesamayo kule ndawo laba phansi. Lolu dumo kuyoba olukaMdali kuphela kuzo zonke iy'dala zikaMdali kuleli nakwelaba phansi. Ngiyabonga abantwana baba.